ukulikhulula izwe lethu singabe sahamba kancane sisheshe la kuvuma khona sigijime sisheshe silibuyise lize kuthini okokuqala nje ukuthi udaba lwamakhosi axoxwa ukuthi bangabanikazi bezwe bebe bekhona kuthiwa kuyona into ephathizwe kuphela uhulumeni emazweni anamakhosi kwamanye amazwe bayizisebenzi zamakhosi amshone ke nizwe kuthiwa kunenkosi esanda ukhothama eumama yaseNgilandi sekuphethe undodana wayo manje izwe laseNgilandi liphethwe inkosi akekho umuntu okuthiwa upresident eNgilandi